Uyazi, I've been away down under the rocks for so long, 12 months, from August 2024 to August 2025. When I come back to life, because I was not in the world of the living. Yes, I'm back. It's me, Mduma Baso, in short. Now, uma ngifika kule New South Africa, ngithuka izinto seyishintshile. Zishintshe nini, ishintshe kanjani? uMoses waya entabeni eyohlala noNkulunkulu. Uma efika u-Aaron la noMiriam sebeyikhandela amathole egolide bakhonza wona. Niqale nini nina manje ukhonza uFloyd Shivambu? Seniqale nini ukukhonza uNhlanhla Mgwanazi? Ngiyabona noma isiZulu ushayelwe izandla. Nimbophelani uJacob Zuma nimngcwabe ephila? UJacob Zuma usekudingisweni, usekuthunjweni, uthunjiwe. He needs to be liberated. uZonda Magwala, usimakade samaZulu, simakade samakhosi, usekuthunjweni, uphi? Akavele phela simbone. Ngithi uJacob Zuma ujahana ney'ngane ey'ncane oFloyd. Yini nenzeni ngingekho? Nangu uNhlanhla igijimisa abantu abadala kunaye. Ugijimisa uGetsemane ubani weNhlanhla Mkhwanazi? uNhlanhla Mkhwanazi kusuke nini ukuthi manje use-above the law, use-supreme authority in South Africa, use-dictate ama-terms, udicide no-minister ofethu bayeke? Angithi bamsulwa ominista. uNhlanhla yena umsulwa yini? Hayi bo, wema-South Africans, uyabona lento yenu yokuvaccinate yani ibulala ingqondo. They are no thinkers anymore in South Africa because of the vaccine. You were vaccinated and vaccinated infested your brains, even your common sense. uNhlanhla u-above reproach. uNhlanhla Mkhwanazi u-above the law. He is now a supreme order. Uyazenzela nje. uNhlanhla uyithathaphi i-license to kill? Wabulala abantu wathi ubulala ama-flies. Waphatha idumu wafutha amaphela. uNhlanhla wabulala o-mosquito. When did you get the permission to kill people like flies? Laba bantu babanjiwe benzeni nje wabebulawa? Sifuna isizathu phela Nhlanhla, sizwe nabo iside labo le-story. Sizolizwa kanjani Nhlanhla uma abantu banquma kanjena babulala? Thumela amaphoyisa, sazi noma amaphoyisa ngempela noma amaphoyisa ambumbula. Aripota kumaphi ama-police stations? Le NIU kanti ayidalelani? Kulizimpi zikaBheki. ubheki ubani lo umcele? uBheki Icele wamosha. He is a mafia number one. Wasukela uGetsemane wamguqisa ngamadolo maqeda waretire. Why uBheki Icele retire? It was because uGetsemane waluwina icala lokuthi wambopha engenacala. Wadlala ngemali yama-taxpayers. uGetsemane usuwe 100 million. Wayiwina icase, so i-state owes him 100 million. uBheki Icele wabona ukuthi kuzoqalwa ngepension yakhe phela, kumele kube njalo ngokomthetho. Wavele waretire from politics, wahamba wayohlala ekhaya. Wena-ke Nhlanhla umncane koGetsemane, mfana wami, umncane. Angeke uGetsemane athi stoop so low to fight with you. You are young, udinga abantu abazokuginqa nje emini. Thina-ke singomzilikazi asisabi lutho, asisatshiswa ilutho nje kuphela. So-ke hlukana-ke nokuthi ungenise impunga zazi, ngoba manje wena ulwa impi uBheki Icele ashiya imhlulile. Kuthi angithi you are mafia number 2. Lobu bufakazi obucisha ngokudubula laba bantu bajahayo bani? 3, is there no code of ethics for police anymore? Is it applicable only to the few, to the rest, but not to Nhlanhla? uNhlanhla, do you know i-code of ethics yamaphoyisa? Do you know the oath wayisayina ukuthi le nto yenzayo is against every principle of the code of conduct and code of ethics of the SAPS? Use-SAPS wena noma mhlawumbe usu-Traore wala eSouth Africa uyadictate ama-terms. Ungcono no-Traore ngoba u-logical wena, you are very much illogical. Awukwazi ukugijima uhambe ubulala abantu singazwanga iside labo le-story.
bashushiswe kiphi inkantolo bathola benecala, bagwetshwane ngoba phela nesigwebo sentamba sisekho. Wena wabaqhufuza, yibi le court ekunikeza ama-court orders ukuthi hambe babulala laba bantu. Hayi Nhlanhla, mina ngibona that you are above the law now. Yes, you are. And you are being celebrated for killing the breadwinners and iy'ngane ey'ncane. Uyazi abantu babulalayo banemndeni njengawe. Ngiyakuzwa nje la uyakhuluma uthi wena ukulungele lokufa. Ufele i-South Africa. Unamanga, ufela amacala akho, ufihlane wenhlanhla. No, unhlanhla kusamele aphenyisise kahle hle. Wathi uJesu, sesho uJesu waphela uzenza uJesu manje. Ongenasona kajigeli eqala, awunasona wena wenhlanhla. Wazi uba msulwa kangaka, wazi uqhama manje uMesaya uzokhulula iSouth Africa. Angazi qhamuka lento, ngiyazifikela nje. Njengoba ku-Agasi. Lo nganyamalala ngo-Agasi. Bayazi abanye ku-TikTok, angikhulumi ngithulile. Ngangishilo-ke kodwa-ke ngoJuni ukuthi ngizophuma-ke manje wasezongena abantu bese benza i-bickering, i-backstabbing, benze yonke imikhonyovu. Hayi kusukile kwasuka la umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe ulahlekile udinga ucingwa. I've come back here for 3 reasons. 1, ukukhulula umsholozi. Ngoba umsholozi udingiswe zingane, wazi wadingiswe nengane yakhe uDuduzile. Bamvalela ekopini umuntu omdala. Uphuma sekonakele. 2, ngizoliberator uZonda Magwala. Lona naye osekudingisweni udingiswa abafowabo uqobo. Abasendlunkulu, abantwana abathize abazenza nabo uMesaya kanti they've come to rescue uZonda Magwala, kanti they've come to clone him, to cannibalize him. Okwesithathu, le ndoda yakwaGetsemane iyodwa ngiyibone lapha la kuthiwa one man against the state. No, is the state against one man. Have your logic right. uGetsemane akajahani nestate, istate esijaha yena, and yena in the process wenza imali ngoba uma wina izimpi baleka loyana uma uthi animazi ubobona isayini yakhe le ibrand yakhe ubuka ilogo, there is a unicorn. I-unicorn is a horse with one horn. Ayitholakali indawo, uzomtholapha uGetsemane wenhlanhla ngoba wahluleka usuthumela amaphoyisa kwakhe uthi awayombulala, umfonele wambiza ngoba ucathi akezukuza. Washo ukuthi isigebengu lesi simakukhandakhanda esingqondongqondo, wena wabona amakhanda kaZuma esiwuGetsemane sihlakaniphile, savele sajaha i-ofisi lakho. Uthe ukhipha ibutho lapho iy'nkabi zakho lezi ngamaphoyisa kuthiwa NIU zithi zombulala, zangamfica zafica umndeni wakhe kuphela ngoba wawucathi uzonqaba ukuza, kanti akasabi loya muntu, akasabi lutho. Wathatha ama-bodyguard akhe, wathatha an-armored vehicle, wayeza kuwe ngqo. Wafika laphana, you fiddled, you did not have content because your strategy failed Nhlanhla. Where do you get permission to kill a breadwinner enengane eziwu-12? uGetsemane lo mani ngamazi unengane eziwu-12, ufida abantu aba-more than 1,000. Izenzo zobuhle, humanitarian deeds. Ngiyezwa nje Nhlanhla uthathe u-40,000 wanikela ngawo ku-foundation yamaphoyisa ukusiza iy'ngane zalawo maphoyisa afa on duty. That is nothing compared to what uGetsemane did. Have you ever bought one khumbi i-Quantum for anybody? No. uGetsemane labo mama abathengela ama-Quantum manje bashaya ngathuwa ama-Quantum, utrain amadodana abo to manage i-business. Nhlanhla, izenzo zobuhle lezo. Wena ufuna ukumbulala, uyawazi umonakalo ozowenza ngokuthi ujahe indoda kaNkulunkulu eyisomabhizinisi. He is an Ubuntupreneur, not an entrepreneur. Ubuntupreneur. He is an Ubuntupreneur. Wenza ibhizinisi ngokobuntu. Hamba ubuzase useshina lapha eNanda. Thina we do our research. Abawuvala umlomo, bamkhulekela usuku nosuku omama, warithayisa abantu asebebadala ku-taxi industry ukuthi ba-attend ama-meetings, bagade amatekisi, bayenzelwa, banikwa ngisho ama-dividends at the end of the year. Ubowenza i-research yakho. Ngagcina ngikuchallenge-ile mina indaba yalapha kwaGcaba ukuthi silethele phela umbulali ka-AKA, namanje akwamvezi. Iy'nkantolo ziyadonsa esikasenzo umeyiwe sikamagaqa, kodwa ukhona la kwi-province. Nhlanhla musukudlala ngathi thina zona ingane futhi asikusabi nje nakancane. Try me if you want.
In short,